أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Ngentando ka-Allah awekho amandla noma yini into ongayicabanga engenzeka ngaphandle kwentando namandla ka-Allah. Sengathi-ke u-Allah umdali wey'nsuku, umdali wezinto zonke, angabusisa ukufundwa kwezwi lakhe. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu, ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. U-Allah subhanahu wa ta'ala uyaqhubeka nokuphosa inselelo kubantu abangakholwa, specifically amaJuda, amaKristu, amaNazaretha, amaRoma, amawashtawa, ama-atheists, labantu laba bathi umdala akekho, ama-agnostic, labantu laba bathi umdala ukhona yena kodwa akanasabelo emhlabeni. Konke okusemhlabeni kuyazenzakalela, yena wagcina ngokudala kuphela, so umhlaba uyazifunctionela, uyazihambela wona, akanasabelo yena emhlabeni. Le nselelo-ke ibheke kini nonke. Angikuphindele, amaKristu, amaRoma, amaJuda, amaNazaretha, amawashtawa, abakhonza amadlozi, abathi umdala akekho, abakhonza iy'thombe, abakhonza umlilo, abakhonza imali, izangoma, inyanga, abathwele. Angikhathali, as long uphila wena la emhlabeni, umdali ukuphosela le nselelo. Hlale nginitshela ngithi hey, akekho umuntu mina ozongichallenja, ngoba umuntu o-challenge mina uyobe enga-challenge mina kodwa uyobe challenge umdala uqobo. Ngoba lento engiyikhulumayo akusiyinto ephuma la emqondweni wami. Ngikutshela into eshiwo umdali wakho, ngikutshela into eshiwo umenzi wakho. Wena-ke ozoba naleso sibindi leso sokungi-challenge, wamukelekile, uvumelekile. U-Allah uthi bring the proof. Qul hatu burhanakum. Uma ngabe uyangi-challenge le, uze nobufakazi, ungezi nje uthwele ikhanda uhamba wedwa. Uze nobufakazi. Okay? Makunjani in kuntum sadiqin, mawuzazi ukuthi ukhuluma iqiniso, uze nobufakazi. Lalela ukuthi u-Allah uthini kuwe. Uthi ya ahlal kitab lima talbisuna alhaqa, kungani nixuba iqiniso namanga? Yezwa nje ukutshela straight umdala ukuthi nina amaKristu, nina amaNazaretha, nina amaRoma, nina amawashtawa, nina emapostoli, nina amawesile, you name them, nabakhonza iy'thombe, amaHindu, nenze njani? Nabakhonza amadlozi, nenze njani? Nixuba iqiniso namanga. Uyabuza kumdala, kungani nenze njalo? Anigcini lapho. Wataktumuna alhaqa, niyalikhubezela iqiniso nilazi. Nilixuba namanga, maniqeda nenzani? Bese niyalikhubezela iqiniso ngalamanga enu nilazi. Ekugcineni Allah uthini? Wa antum ta'lamun, nibe nazi kahle ukuthi lento eniyenzayo i-wrong. Manje niyenzelani? Umdali uyanibuza. Ngisayiphosa futhi inselelo. Baholi, baphathi bamaNazaretha, baphathi bamaKristu, abasindisiwe, abasonto eZayoni, amaweseli, amapostoli, abasonto eRevelation kuHadebe, abakalihanyana, abakamndise. Angikhathali ukuthi ningobani, as long uzazi ukuthi umholi, noma ningahlangana nonke ibandla nebandla likhiphe umkhulumeli walo ozomela lona. Ngiyayiphosa inselelo, ngithi mina wozani, ngizimisele mina ukukhuluma nani. If you can't beat them, join them. Ukubaleka ngeke kukusize ngalutho. Ungabaleka kodwa ngeke ukhona ukucasha. So ukubaleka angeke kuze kukusize ngalutho. Njengoba ningibalekela nje, ningafuni ukuthi nibhekane nami, nikhulume nami, sikhulume ngale ndaba le, anizenzi. Wallahi ngiyafunga ngegama likaMdali wethu sonke, anizenzi. Usathane onihlebela lezo zinto lezo ey'ndlebeni zenu, ey'nhliziyweni zenu, ukuthi ningalaleli.
Kodwa niqhubeke nithi nenza ngamabomu, nicule nithi benza ngamabomu umthetho bayawazi. Niyaziqalekisa nina ngokukhuluma leyo nto leyo, ngoba vele nenza ngamabomu umthetho niyawazi. So usathane ke loyo owenza ukuthi nina ningalaleli, ningazwisisi. Akusho mina, kusho iBhayibheli lenu, kusho umbhalo wenu. Funda incwadi kaMateyu ekalokuzana kaJohane 8 iverse 44. Uyifunde, ithi nina ningabakayihlo uSathane. Nisebenzela uyihlo uSathane ngoba uSathane uyini? Uwubaba wamanga. So lamanga la enwashumayeza abantu enwatshela amanga anizenzi, nenza imisebenzi kayihlo uSathane. Angeke uze uphume ebumnyameni uze eqinisweni umdali engakudonsanga. Cela umdali ukuthi iqiniso usuyalibona, usulizwile, usufuna ukuphenduka, usufuna ukushintsha. Umcele umdali akudonse, akukhiphe ebumnyameni, akufake endleleni eqondile, bese eyakuhola uhambe endleleni eqondile. Khona umdali ezohlala ejabulile ngawe, nawe uhlale ujabulile ngomdali wakho. Ngiyayiphosa-ke bafowethu inselelo, ngiyayiphosa inselelo. Ngithi mina, noma ningahlangana nonke, ibandla nebandla likhiphe umfundisi walo noma umkhulumeli walo, nihlangane nonke, sihlangane lapho ezobe sihlangane khona esithangamini, lapho ezobe sihlangane khona, siyileyo group leyo, siyikhuluma le ndaba, ngoba nina baphathi nidukisa izimvu, ningabelusi kodwa nidukisa izimvu, nazi ukuthi niyayidukisa. Kuyakhulunywa ngani encwadini kaMateyu 7, kuthiwa niyobabona ngezithelo zabo. Akekho umuntu ongatshala umuthi omuhle avune izithelo ezimbi, atshale umuthi omubi avune izithelo ezinhle. Ayenzeki leyo nto leyo. Niyobabona ngezithelo zabo. Bayini? Bayizimvu, bayizimpisi ezigqoke izikhumba zezimvu. Laba phathi benu-ke laba abanidukisayo, abaniholela endleleni ebhedayo ebumnyameni, bayizimpisi ezigqoke izikhumba zezimvu. Nibaxwaye, umdali uyanixwayisa ngabo namhlanje. Uthi kungani benixubela iqiniso namanga, baligubezele iqiniso, banifihlele iqiniso belazi. Lalelani-ke maNazaretha, lalelani-ke maKristu, lalelani maRoma, lalelani maJuda, nani nina enikhonza amadlozi. Abaphathi benu, nani nina zangoma, nani nina inyanga, abaphathi benu laba abaniholayo bayalazi iqiniso ukuthi lento leyo abanenzisa yona i-wrong, kodwa banifihlela iqiniso belazi. Umdali ubalindile, umdali uthi ngelanga lokwahlulelwa labo bantu labo balindwe isijeziso esibuhlungu. Umdali uzoqala ngokubaphoqa, aveze amahlazo abo besesela emhlabeni, aveze ubunjalo babo nibabone. Njengoba abaningi umdali sebavezile, waveza amahlazo abo phambi kwenu niwabona nani. Kuthi kodwa ngelanga lokwahlulelwa balindwe isijeziso esibuhlungu, bazobe besendaweni yokukhala nokugedla kwamazinyo. Phenduka-ke mfowethu, phenduka-ke dadewethu, akubhadalwa mali. Into ishoyo nje ukuthini? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa nomprofeti ka-Allah wokugcina. Mawusho kanjalo mfowethu, usuphumile kuphi? Ekufeni wangena ekuphileni. Ngoba wonke umuntu ongakhonzi umdali wakhe yena yedwa uyafana nesidumbu esinganakhanda, yigobongo, uyafana nomuntu ofe ehamba. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.